Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Ngifuna nje siqale manje nje sifunde ulwimi lama-circles, lendingiliza. Kuzokusiza kakhulu ukuthi ulwazi lolu lwimi, yabona. Ngoba basuwenze ibalo ezimbalwa nje esebenzisana naloku. Uzobe usugijima nje kuzona ngoba uyazi wena ukuthi kusukaphi nanokuthi yini ebizwa ngani. Asithi nginomugqa wami la engubamba ngokuthi A no B ngale. Base ngithi u-A no B wami ungangobani? Ungango-2. Mhlawumbe ngithi nje 2 cm. Ngithi enzansi ngino-AB nakanjalo. Ngibe no-AB ngithi u2 cm nakanjalo ngezansi ngithi AB o2 cm. Base ngidlulela ngifuna ukuthi uma ngase ngiyawuqhubekisa lo mugqa wami ngiyofaka uC ngenzansi ngithi uAC nawo ungubani? Ungu2 cm ubude bawo nawo. Ngiphinde ngizofakani nje. Sengizozama ukuvala noma ukwakha indingiliza yami ngibambe lapha kaC. Ngibambe futhi kaB la ngiqale khona. Indingiliza ukuzwe ukuthi isiqalo nesiphetho. Ngivale la. Ungazi bengidwebelani ngamachashachashaza. Ncese. Avele nje ngidwebe kahle. Yazi phela nami ngike ngizame nje ukuthi ngiyenze izinto nje ezipensayo. Kanti kuvesena kubhede kwesinye isikhathi. Kodwa sekungenani ke asiqhubeke. Ngino A wami usale ngaphakathi, uB wami ubambe lapha eminyango. Base ke ngiyaqala ke manje sesikhuluma ngendaba yamagama nanokuthi sibe namagama esibiza ngayo imidwebo yethu le. Nakuke. Ngizoqala ngisho ngithi lokho esinako indingiliza yami base ngizofaka enye indingiliza enkulu noma phezukwayo le ndingiliza yami esiqale ngayo. Ngibhalile lapha ngathi circle. Ngapha ngingakubiza nako ngizobiza ngani ngoba phela le ndingiliza isivene yangena phezukwendingiliza ekhona vele akusho ukuthi besingena ndingiliza nje bese kufikele. Hayibo besinendingiliza vele thina. Kwase kufika nayo le. Asibone ukuthi yona izoqhubeka kanjani. Singayibiza ngani? Ngephakathi nendawo lapha kaA sibize ngesenta. Shukuthini? Kusho ukuthi iphakathi nendawo isenta. Angibone ukuthi ngingathi uAB bangase ngithi nje ngiyawubalela. Ngithi ulingana nobani? Noma ngingathi uyini uAB basubuke. uAB lalela ke. Ngithi uAB wethu unjani? Uyi radius. Yabo ukuthatha ipoint kuhalf wendingiliza uya lapha la igcina khona indingiliza noma uyedongweni lendingiliza sikubamba ngani? Sikubamba ngokuthi iradius. Lokho sikubiza ngani? Sikubiza ngeradius. Sikubiza ngeradius. Singasho ukuthi u2 cm ke shuthi iradius yethu nje bangibhale lapha ezansi ngithi AB equal 2 cm. Ngathatha ngokuthini? Uthi i-centimeter yami njani? Nxa iradius yami 2 cm. Ngidlulele ngize lapha ngibambe ngoX indawo yami base ngithi uAX yena ngathi unjani. Ngingasho futhi ukuthi nawo uAX wethu lona uyini? Uyiradius. Khumbula ukuthi kwindingiliza ungathola ama-radius amaningi awukaleliwe ukuthi uthi hayi ngizoba ne-radius eyodwa noma indingiliza yakhiwa ama-radius amabili. Cha kunjalo. Indingiliza nje ingakhiwa ama-radius abe maningi ungesabi. Asisike sengizoxhoma umugqa wami lo phezulu esengufakile lapha oncikile nje phezulu kwendingiliza yami. Ufaka umugqa wethu base ngithi lo mugqa wami ngizowubiza ngoL. Ukubizeni ngoL lo mugqa wami ngisangawutholela igama lokuthi uthi ngithi ichashaza zakhona E lapha. Base ngithi isikhala lesi sika DE ngizothi ngisibiza ngoba isikhala nje sika DE wethu ngingathi ngizosibiza ngoba isikhala sika DE ngingasho ukuthi ke lo mugqa wethu singazikhumbuza singathini? I-tangent.
asisho ke singathi ke i-tangent. Ukuzikhumbuza ukuthi sithi lo mugqa uyi-tangent kusisiza ngani? Kusisiza kakhulu ukuthi sithi lo mugqa unjani? Uyi-tangent. Asibone basifaka indingiliza yethu lapha. Uma sivulela phakathi ichashaza sizikhumbuza ukuthi na kanjani bakuvumbuka wona lo mugqa wethu singawubiza ngo-L phezu kwayo indingiliza yethu uzowuncika nje khona singawubamba ukuthi sobiza ngani? Nge-tangent. Nge-tangent yakhona. Asibone ukuthi yini enye kusamele siyibize ngegama phakathi kwindingiliza yethu? Yini esingakayiqambi? Yini esingakayibhekisisi kahle? Sibone ukuthi sizoyibiza ngani yona. Sithola i-radius, sathola ne-center phakathi nendawo, sathola ne-tangent yethu. Yini-ke eshudayo? Asithi sinenye i-tangent evulekile lapha umugqa wethu. Saba no-FG. Uyabona u-FG unkuphi? Ula ukuyiside le egcineni noma ekuqaleni kwendingiliza noma ekugcineni uphinde uyohlangana nokunye okuseqaleni noma ekugcineni kwendingiliza. Wona-ke lo mugqa singathi-ke unjani? Uyini? Uyi-second line yakhona nawo. U-FG. Uyi-second line yakhona. Asibheke ukuthi kuphi okunye singakaqambi. Sifuna phela ngithi ukuthi siyiqambe lezi zinto sifaka amagama akhona. Sibone ukuthi zibizwa ngani. Singaze sihlangane nezinto enjengalezi kanti sesiyafika asisazi ukuthi yini igama layo. Asibone siqhubeka kanjani? Sigaba no-FG ukuthi unjani? Uyi-chord. Uyi-chord. U-FG awubukisise kahle futhi nangiya u-FG wethu singaphinde sithi uyi-chord yani? Uyi-chord ya-A. U-A wethu sithe uyini? Uyi-center yendingiliza yethu. Asibheke ukuthi yini-ke enye singakayifakeli. Esingakakhulumi ngayo. Asithi sino-H lapha. Sibe nomugqa uyohlaba lapha ka-H. Uvala indingiliza yonke. Usuka le endaweni ethize edongweni lendingiliza uyobamba kolunye udonga noma la kuvala khona indingiliza yethu. Ngifuna ukuthi sehle lapha sibone ukuthi u-FH wona singawubiza ngani. Nazo-ke u-FH wethu singawubiza ngani? Nge-diameter. Uzikhumbuze-ke i-diameter uzosebenza kakhulu ngayo. I-diameter kusuke kwenze njani? Kusuke ukuphelela kwayo indingiliza yethu. Kusuke ukuphelela kwayo indingiliza yethu. Sisuka nje sisuka la iqala khona indingiliza size siyoyivala kuphi? La ingavaleka khona. Uhafu-ke waloyo mugqa-ke singaphinde sichaze kabanzi sithi ilapho kusungathi yi-radius khona. Okusho ukuthi ungaphinde uzikhumbuze ukuthi i-radius konje futhi i-radius ikhishwa yini? Ikhishwa uhafu we-diameter. Futhi i-radius ungakhathazeki hayi ukuthi unqunyeliwe ukuthi kumele ube neyodwa noma amabili. Cha, ungaba nje amaningi ama-radius angaphuma phakathi kwindingiliza. Asibone ukuthi njengoba sithe u-FH wethu-ke equal FA sizama ukuqonda ukuthini? Plus AH asibabheke labo FA. Nankiya A no AH uma behlangene bakhipha u-FH. Asithi ukudlulela la. Ngifuna ukuthi singaphelelwa isikhala. Uma sizozama okunye ngizodebela indingiliza yami. Ngifuna kodwa lo B ube lapha nendawo. Lo B umele ichashaza lethu leli elaphi? Eliphakathi nendawo. Ngino J. Ngibe no T. Ngiyafaka nje amagama no U, ngino JK STU phakathi ngino ngise. Yabona ukuthi nje ubhaleke endaweni engeke ngisho ukuthi phakathi nendawo ngcono ngapha. B wethu ngithi ke ubona uphakathi nendawo. Base-ke usuthola-ke izibalo njengalezi zikuvezela indingiliza. Usuyazi ukuthi awuzuthuswa ubala. Uyazi lapha ngathi uyibamba la. Sidwebe sisukela kabani? Sisukela ka J siya ka K. Sibona ukuthi bangase siyaqamba singathi u-JK ncasayi. Sithi JK singathi singawuqamba sithi unjani? Ngoba
awuwona uhafu wona wendingiliza, umncane kunohafu wendingiliza. Sibone? Mangase ngithatha umugqamo osuka lapha K ngiye ka B noma ka J kanjalo, uyabona ukuthi ngingaphuma nama-radius amaningi. Kodwa basuthi ukubuka kahle indingiliza yethu le, ezinye ikhanda ngathi zinkulu nje kunezinye, kodwa kuya ngendlela engibhale ngayo, asikalanga ngithi. Asikalanga kakhulu. Kodwa uyabona ukuthi bangase ngiqhume imigqa yami, ngiqhume laphaya u-J no B, ngiqhume u-K no B kanjalo kanjalo, ngingaphunyelwa yini? Ama-radius. Mangase ngiqhume bani? U-T no J, nxese u-T no K, ngingaphuma nini khona? Ngingaphuma uhafu wendingiliza yami esingawubiza nge-diameter. U-J, UK, nawo ungabona ukuthi ungathathani? Uhafu wendingiliza, kodwa lo ngaphezulu nangaphansi kanjalo. Kuyokusiza ukuthi nje ukudlale ngendaba yakho yendingiliza. Asibhalela ukuthi u-JK ungaba u-minor, kusho ukuthi u-minor akho kusho ukuthi omncane, ukutsheka nje okuncane. U-JTK kungaba i-major akho, ukutsheka nje noma ukuvuleka okukhulu.